Laba-ke osaziwayo abayizelamani abakwaModiselle, okuwu-Refilwe Modiselle, uCandice noBunhle. URefilwe uye omdala ungumlingisi, imodeli yamazwe ngamazwe nomethuli wezinhlelo. Waziwa kakhulu ngezindima zamafilimu anjengeNo-White Gold. UCandice Modiselle ungumlingisi onekhono kakhulu, yena waziwa kakhulu ngendawo kaLerato ayidlala emdlalweni iGenerations The Legacy futhi ungumethuli wezinhlelo. UBonhle aziwa kakhulu ngokudansa, naye ungumlingisi oseqophelweni eliphezulu, uke walingisa kumafilimu anjengeHear Me Move kanye neJiva kwiNetflix. Kuphinde futhi kube yizelamani zakwaMncube okunguNtando Mncube, uWiseman no-Omega. UWiseman samazi elingisa kakhulu kuZalo, kuShaka iLembe. UNtando-ke samazi elingisa kwiDurban Journey. U-Omega samazi elingisa kuZalo, saphinde sambona futhi kwiHostela. Laba-ke uNomzamo Mbatha noZamani. UNomzamo Mbatha owaduma kakhulu kwiSibaya nakwiComing to America ungudadewabo omdala kaZamani Mbatha, uZamani owaduma kakhulu kwiSithembiso. Singakhohlwa-ke futhi ukucindezela ulike, siphinde futhi sisubscribe.